B to the yellow, that's isabelo. I'm the relate umhlobanisa hlobanisa. Let me grow up. Oh, awu, akabongwe ongabonwayo. Amen. Hayi, kulungile muntu kaThixo. Sesobuye suhambise umkhuleko uma esebuyile sephumile etiyela. Hayi, kulungile. Hayi, kulungile ndoda, sokhuluma ake ngi-athende nangomunye umzalwane ngena la emnyango. Hayibo baba, uphi umzalwane? Awuqhubeke nanangumama ndoda, mama khuluma naye athinte umzalwane la emnyango. Hello? Hello? Ayi baba, lo muntu wakho ngathi akekho. Hayi, khuluma kaqedi lo, wayi. Momile. Haleluya. Awukho leli lokhu ingilasi. Hayibo baba, uyakhumbula ukuthi kumele sihambise umkhuleko kamama uMseleku namhlanje? KwaMseleku? Impela. So akumele uphuze namhlanje. Hayibo. Akumele kube kusasa. Cha, inamhlanje umama uMseleku usilindile baba. Futhi sengiqedile nje ukusuku. Asambeni baba. Okay, kulungile. Awungibekela nali ibhasi ubuye nebhantshi lami. Futhi impilo yami namhlanje ila kwikhwantana. Utshwala uzophuza kanjani utshwala baba usayokhuleka? Ayi, letha ibhantshi mama. Awu, amen, amen ekhaya. Hallelujah. Amen baba mfundisi nawe mama mfundisi. Uyaphila ntombi? Ngiyaphila manje ngezwa kunina. Hayi siyaphila nathi. Awu, haleluya. Hayi, sisayiphilele inkosi mama, amen. Amen baba. Oluhle na owami. Ngihamba nengane ekamereni yokuthi kuhlala kancane ngizobe nibuye ngizobe i-TV. Hayi, abahlale phansi. uJehova uyabathanda abantwana. Yingakho yena ethi ezwini lakhe, vumelani abantwana beze kimi, bengahlala mama. Awu amen baba. Okay ke ningahlala nje mekuthi ngeke nuba ngumsindo. Hey, sister, awunawo u-20 rand lapho? Owani ke futhi manje u-20 rand izolo? Ngifuna uko-certify ID. Ngiyo-certify ngo-20 rand? Ha, sister, ziyabiza lezi zinto. Kuyabiza uB. Ingakho nje ungabingeleli ngisho umfundisi-ke nje ungenani. Awu. Amen mfundisi. Murena wa Jesu. Awu, amen ndodana. Ndodana, anoke nivele phela esontweni. Ngoba uyasho umbhalo ezwini uthi noma uphethe ibhodlela ndodana, woza nalo. Hawu. Hey nini, anikahleni umsindo ungenjalo nizohamba nengalo ekamereni. Siyaxolisa ma. Mfundisi, manje awusho lapha esontweni emnikelweni lapha ko-10% ngeke ukwazi ukuthi fahla. Awu ndodana, umnikelo wabazalwane awuphisani. Uye enkosini ndodana, uye enkosini. Eyi Zweli, Ngicela ungiphindelele la uphuma khona ngoba ngathi la uzohlupha. Ngiyaxolisa sister. Ngiyaxolisa bamfundisi. Awu akabongwe ongabonwayo amen. Hawu amen baba. Haleluya. Hawu ake nenzele phela umfundisi itiye. Manje mfundisi awufiki ngampela. Hawu lutho lutho impela nje ndodana. Phela thina sesamukela uJesu. Kodwa Zweli wabanjani? Angisho ngona ukuthi uphuma uphinde la uphuma khona. Susa nalento ephezu kwetafula. Cha sister bengibuza phela ukuthi umfundisi uyashaya yani. Uma ukuthi uyashaya bengizoye ngimvashe shaya into encane. Hey, awususa, awususa mpela. Susa. Haleluya. Ungakuthelela mama. Hayi ngiyabonga baba. Okay, alright. Eh hayi. Zocela sibusise. Sivala amehlo. Baba uNkulunkulu uthe wena ezwini lakho masihlangene singabantwana bakho sibabili wena uyofika ube ngowesithathu. Siyakumema ke namanje ukuthi sondela ke mdala wezinsuku njengoba wawushilo ukuthi uyoba khona zikhathi zonke kanye nathi silethe umkhuleko lapha kwamama uMseleku namhlanje. Sikumema nje kalanga lo mzuzu ukuthi sondela ke baba ke bese uyabusisa ukuba khona kwakho kule ndawo bese uba nathi mdala wezinsuku. Mshana, hamba ungithathe into yami lapha ejazini lamfundisi. Ha, uma ngishaya. Hayi, lalela. Ngizohamba nawe ngiye esikoleni ngiyoshaya lezi ngane ezikuhluphayo. Hamba. Khulekela iy'punu kule ndawo, khulekela ushukela kule ndawo ukuthi uhlezi ube khona nanokudla bakwazi ukubona. Ngiyakhuleka kuwe egameni lakho baba, sesifikile phakathi kwaleli gceke. Yiba-ke nathi-ke njengamanje ungase hayi in the name of the Lord fire. Hey, suka la wena. Suphuma moya mubi. Amen. Yewena mani. Dedela mani, suka la. Suka la kule ndawo yewena mani. Amen. Hey, usekhona. Hawu. Uma ngifuna into yakhe. Ini? Yes. Hawu, in the name of the Lord. Ningawavula amehlo ngisalwa nedimoni lana. Amen baba umfundisi. Kodwa uyabona nje. Hawu kodwa moya oyingcwele ushiyelani amadimoni kule ndawo. Hawu Nkosi yami kodwa hayi yabona nje eyi hayi mina ngeke ngiyimele le nto. Hayi amen. Amen. Mama Hassan. Hawu baba, siqeda kufika nje. Awu baba, phuza noma itiye kungcono. Hayi. Ngoba umfundisi akalifuni ngizoliphuza mina. Awu kodwa Zweli, kanti ungenelwe yini namhlanje wena umthetho wakho? Suqale nini uphuza itiye? Hayi bosisi, phela umuntu uyashintsha. Nami sengishintshile. Umkhuleko wenceku ungene kahle wangishintsha. Asambe mama. Awu. Hawu baba, ngiyacela Nkosi yami ngakwenzela ngisho elinye ngizosukuma mina ngiyolenza ke. Hayi. Khule khule mzalwane. Asambe mama. Awu, amen mfundisi, uphinde ubuye ngelinye ilanga nceku yenkosi. Kanti uthi ungenelwe yini Zweli? Umthetho wakho ngempela ungenelwe yini ongitshela? Sisi ubengalifuni nje. Ubengalifuni kwana ubuyise, awuletha la. Hayi, luthe luthela. Lutho ke sisi. Uyabona mama, kodwa belisha igazi. Belisha igazi ukuthi ngingezi la. Iquantum lami lihambile manje. Hawu, liyephi? Athi ngikhuthuzwe ile ngane. Ihlangene nalomgulukudu wesidakwa. Nini kanjani? Yabona mama, yabona mama. Ngeke ngiphinde mina ngize la. Ngeke ngiphinde. Let me grow up, let me grow up, let me be where you wanna be. Let me grow up, let me grow up, let me be where you wanna be. Let me grow up, let me grow up, let me be where you wanna be. Let me grow up, let me grow up.